Amandla ngoba wanqoba thina mphakathi yazonda ngoba wanqoba thina. Izinto zakhe mayisiza abantu uzenza kanjani. Ngiyambona ukuthi kulayo uyimkhulu babukeli namhlanje sizoshare yini enye asiphathele yona. Ningakhohlwa babukeli emakhaya ukuthi siyenza futhi laphayana eGoli ngomhla ka-29 nje sobe sesifikile khona, sesiqalile umkhulu esewenza umsebenzi wakhe enza adume ngazo. Babukeli siphinde sidlule futhi ngomhla ka-2 sobe sesiphakathi laphayana eKraaifontein eCape Town laphana ngakwaMakuti babukeli emakhaya. Okwenu-ke ukuthi nilindele umkhulu afike nje senivivile. Babukeli ake simbingelele siphinde simamukele futhi naye umkhulu kulona uhlelo. Sawubona mkhulu, siyabingelela. Yebo, sanibonani balaleli. Yebo mkhulu. Siyaphila, ngabe ninjani nina? Hhayi, siyaphila nathi mkhulu. Yebo-ke. Yebo. Ngithi ake ngazise umphakathi waseGoli namaphethelo. Yebo. Ukuthi ngomhla 39 ngeSonto ngizoba ngena lapha eGoli. Yebo. Ngiphinde futhi ngazise umphakathi wase-Cape Town, eCrossfontein. Yebo. Ukuthi ngomhla ka-2 ngizobe ngingena nakhona, ngizobe ngifika nakhona ngomhla ka-2 ngoLwesibili. Yebo. Yebo, ngibaphathele izinto ey'fana lezi engizoyibika ukuthi into lezi bengiyiphethe. Yebo mkhulu. Ekuseni nje ngo-10 ngobe ngingena nakhona le eGansfontein ngakwaMakhoti. Yebo. Yebo. Ngiphethe induku yabantu abasha. Yebo. Induku zothando. Yebo mkhulu. Ngoba hayi kuningi sesikhathele, sengikhathele ukuthi abantu befike bekhala, bekhala bonke abantu bethi baliwe. Intombi ihambile, unkosikazi uhambile. Yebo. Yonke lento bekhala abantu, abanye befuna nokuyihilela impela. Ubona ukuthi umuntu useyekhuluma nje, hhayi indaba akayithandi, inhliziyo ayisekho nje. Noma usuthi umnika umuthi uyabona nje ukuthi hhayi uyakhala nje, ukhalela umakoti uhambile or intombi ihambile. Yebo. Ake sifunde ukuthi sibabambe kahle omakoti bangabe baphinde bahambe. Yebo mkhulu. Sifake induku. Induku esebenzayo, umuntu uyasetshenzwa. Yebo. Le nduku ayikhethelele. Nowesifazane uyasebenzisa. Yebo. Nendoda futhi iyasebenzisa. Ayikhethele muntu. Le nduku ke igcagcwa la ngaphambili esibombeni. Uma ushaya inhlangano yezothula esibombeni uqedile. Yebo. Usengayishaya nje nasenkambeni kodwa uma uyishaya esibombeni nje usuqedile. Le nduku inzima kakhulu ngoba ngaze ngayiqamba igama ngathi yiphara. Yebo. Ukuyibiza ngephara ingokuthi uma nje uthandana nalo muntu olalezi inhlanga. Hhayi impela udela konke onakho. Ungathenga ngisho imoto umnike ngoba uzama ukumenelisa ngokuthi uyamthanda. Yebo. Ungathenga ngisho le moto umnika yona. Angikhulumi-ke imali, imali nje kuthi mnike nje, kuthi mnike nje. Yebo. Ingawo ngithi yiphala ngoba iyona ekhuthuza umuntu, ngazi ukuthi iyamkhuthuza. Umkhuthuze, iyamkhuthuza nje. Yebo. Immele nje. Lo kanako uyakhipha. Yebo. Uma ukuthi unengane, ingane uyayondla ingane, kudliwe kahle ekhaya kwenzeke yonke into. Yebo. Akasho ukuthi hhayi le mali yami lena ngoba ngayisebenza mina ngedwa izodliwa yimina. Cha, ingane uyayondla. Kusuke nokuthi avele aganwe futhi ashade ngoba akafuni nawe ufuna lento yakho ukuthi ayenze akwenzeke kahle. Yebo. Ingakho ngithi umkhuthuzo ngoba hhayi impela uma unayo imali hhayi uyayikhipha. Yebo mkhulu. Uma ukuthi uthenga imoto uyayithenga. Konke uyamenzela. Ya, induku enhle kakhulu. Ngisho abaqwayizi bangayithola bayithathe abaqwayizi abaqwayizi emgwaqweni. Yebo. Hhayi, mekwadlula nje umlungu uma umqwayizi hhayi umlungu okhokha. Wayikhokha nje imali yakhe anayo impela ngeke impela aphinde naye emuva wayikhokha nje. Yebo. Hhayi ukuthi wena oshoyo ukuthi khokha. Cha. Noma umfana futhi othandwa yintombi ezinemali. Yebo. Hayi intombi enemali uyayikhokha imali. Uyayikhokha idela konke enako ikhiphe ngoba ifuna lolu thando. Yebo. Ngoba sivuthe vuthe. Futhi kwawena ushisa bhe. Yebo. Ayikho into obongabanga nayo. Uma uyinsizwa ayikho insizwa ongabanga nayo. Iyona le nduku le enamandla. Yebo, kusho ukuthi mkhulu le nduku yakho isebenza kakhulu kulabantu laba abadinga amadoda abo, osisi abadinga amadoda abo ukuthi ababhejele mkhulu. Esikhathini samanje sithi ukubheja mkhulu, ukuthenga uthando. Isebenza kahle kakhulu kubantu abakanjalo mkhulu. Oh, sokuthiwa ukubheja manje. Yebo mkhulu. Hawu. Kunjalo, kwakukhona nakudala kodwa singakubizi ngokubheja. Yebo. Ya, kodwa ke into yakho mani uyenze nje. Ya, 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 ya. Usho ukuthi nathi mkhulu sabantu besilisa nje mkhulu uma singayithatha siyigcabela ngaphambili umuntu nje lo ngoba kwabafana abancane nje manje mkhulu sebejaka omama abadala bathi oshuga mama ngoba nakho befuna imali. Usho ukuthi izosebenzelana le nduku mkhulu nabo abafana abancane abawobhenseni. Washo khona. Yebo. Uyikhipha yonke imali anayo. Angaqola ungabi nalutho mpela ngoba ufuna ukujabulisa wena. Yebo mkhulu. Iyona le ifuna imali le nduku, le nduku induku yemali, ifuna imali la. Yebo mkhulu. Kulowo muntu la. Ingane ngithi iwumkhuthuzi. Ya, iyona nje. Kodwa kuyabuswa ekhaya, uma uyenza ekhaya kuyabuswa ekhaya. Yebo. Ya. Mawubheja nobheja khona, hayi kanjalo nje. Yebo. Mm. Cha ngoba mkhulu bayakhala impela nje sibabone la kuwona ama-comment mkhulu bahlezi besho ukuthi mkhulu sifuna okwenza amadoda ethu ukuthi akhiphe imali mkhulu. Ngokunjalo nabafana futhi bayakhala futhi. Yebo mkhulu. Nabo bafuna ukubhejelwa-ke nabo. Yebo. Nabo bayakhala nabo ukuthi hhayi bo, sifuna intombi enemali, sikhokhe imali. Yebo. Kanjalo. Yonke le nto iyabalungela abantu. Kodwa isuke inothando phakathi. Yebo. Yebo. Yebo mkhulu. Ngoba mkhulu impela cha iy'nsizwa seziningi mkhulu zikhala ngayo le nduku nazo kungezona iy'ntombi kuphela nazo iy'nsizwa ziyidinga mkhulu le nduku. Mkhulu ake sisize ukuthi futhi uzobe uyiphethe yini kuzona zonke iy'nkalo lezi zokuzihamba mkhulu eGoli nakhona eCape Town, mkhulu uzobe uyiphethe yini le nduku ukuze ababukeli bezohlezi bebhibhile mkhulu ngoba bayayithanda lezi kanje. Hawu, angihlukani nayo. Yebo. Nakhona eGoli ngizobe ngiyiphethe. Yebo mkhulu. Nakhona lapha eCape Town ngizobe ngiyiphethe. Yebo. Hhayi ngizobe ngiya impela ngayo, ngizobe ngingayidlali ingondo. Yebo mkhulu. Hawu, uma igcaba lapha enkomeni. Yebo. Hawu, ngiyakutshela impela. Ucaba kuphela faka inhlanga mkhulu. Faka inhlanga ngezuthu. Yebo. Bese ufaka umuthi wakho. Yebo. Phelile. Yebo mkhulu. Ya. Kodwa phela ungathathi kancane ngokuthi phela inhlanga yezuthu kuphela. Hhayi, ziwuthu impela. Kodwa hhayi, ziyayenza into yazo. Zikhile imali. Kanti futhi uthi ukukhokha khokha emasentini. Yebo mkhulu. Ngoba phela hhayi, ungofanayo. Yebo, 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 yebo. Ungofanayo. Yebo mkhulu. Ya, igama la ngayiqamba ngathi yiphara. Yiphara leli mkhulu. Ngoba hhayi, Iyakhuthuza. Iyakhuthuza. Yebo. Awusho lutho wena, ubiyona nje. Wena uyihlekele kahle nje, iyona nje. Iyasebenza. Okumfanyana angagijima kuhambe nemoto okuthengelwe intombi yakho kusasa ngokusayo mkhulu. Hawu, intombi yakhe intombi yomfana ingathenga imoto manje, umfana agijima ngemoto manje ngokushesha. Yebo. Ngothanda, hhayi ukuthi uzokhuthuzwa, uba inkunzi, ngenduku. Ngenduku nje kuphela. Ngenduku nje. Yebo. Induku nje. Yebo. Hhayi babukele emakhaya niyazibonela futhi ukuthi umkhulu futhi uthi uzobe ephethe okunye futhi okunzima futhi okuzodala ukuthi impela ukhokhe ephaketheni. Kodwa sithembe ngoba ama-prize amkhulu akashodi kakhulu, ama-prize akahle, sithembe ukuthi asibulale kakhulu kulokhu. Mkhulu uzobe uphethe futhi nalo inyazangoba mkhulu unyazo ngiyazayo. Oh, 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 esikhwameni sami. Yebo mkhulu. Unyazo ngiyazayo, akangikhohli. Yebo. Ngoba unyazo ngiyazayo ngisho ngakufica usuthi uyagula. Ah, unyazo ngiyazayo, ushaya kahle lapha. Yebo mkhulu. Unyazo ngiyazayo, ushaya kahle lapha lokhu kugula kwakho. Aphindise emumva lokuphuma khona ukufa. Yebo. Akhale lo ngathi athi, ah, waze wangibulala kanti cha. Wena ubungazi ukuthi ukubulala uphindise emumva. Yebo mkhulu. La uphume khona ukufa. Yebo. Hawu unyazo ngiyazayo, ukhona inyaza ngoma. Yebo mkhulu. Uphinde futhi uncinde ngalo. Yebo. Uncinde ngalo. Ushayele esandleni saka right, ukushaye inhlanga. Yebo. Ushaya uzwe ukuthi hayi ngiyakutshela. Hlakazeka izitha. Hlakaza izitha lishaya livale. Yebo. Eyikhuluma ngawo lezi zixabane zodwa. Yebo. Lezi uma ukuthi bebethi bazokubulala ngelanga elithize, hhayi kufa bona. Hhayi wena. Hhayi lolo unyazi unyazayo. Inyazi. Uphenduka inkinga mkhulu. Hhayi wayithela. Wayithela. Ubheduka umuzi ubheke phezulu. Akudlalwa lapha ngunyazangoma lo. Ngaba ukutshela abanye ngingila ngenyazangoma lami. Yebo mkhulu. Eh, nyazangoma leli lamkhulu. Ngizokwenza njani elamkhulu. Yebo, yebo, yebo. Hayi mkhulu, usiphathele futhi naye inkunzi yembongolo, mkhulu imbiza phela mkhulu. Nawo umseshi ukuze umkhulu phela bese sibatholile oshuga mama bethu mkhulu. Sibajabulise phela nasemakamelweni omkhulu. Singabheki mkhulu sesihluleka futhi kuthiwa hhayi siyahluleka agcine sekubaleka nayo yonke le nto mkhulu futhi. Ah, kubi kakhulu konke lokho ngoba nayo intombi seyifikile seyiphambi kwakho. Eh, Sekuyabheda futhi. Asanyakazi manje umfana usethule manje inkunzi seyithule. Konke lapho inkunzi yembongolo iyafuneka. Ukuze induku ivuke ithi mpo. Yebo mkhulu. Iyafuneka umseshi. Yebo mkhulu. Yebo, ukuze induku ivuke imempo. Imithi mkhulu. Induku lezi engiyiphethe lezi engidlala ngazo. Yebo. Uma ukuthi into yenakele hhayi ziyashaya. Yebo mkhulu. Ziyaziwa bakutshele futhi abanye abantu. Zidumile, zidumile ziyaziwa. Ndawo zonke ziyaziwa. Yebo. Zichaphakile emazweni onke lezi nduku la. Yebo. Hayi babukele emakhaya kuyaye nilike niphinde subscribe futhi nangumkhulu siyambona futhi ubuye uphethe okunye futhi okunzima babukele emakhaya niyezwa uyeza khona lapha eGoli aphinde adlulele nakhona eKapa babukele eCape Town. Nina okwenu ukuthi nilungise nje inkomo kamkhulu ukuze meyifika ungasaleli emumva ukhale ukuthi amkhulu usuhambile ngoba mese hambile usesezobuya mese kuphela inyanga babukele emakhaya. Ningakhohlwa ukuthi nilike niphinde subscribe. Mkhulu, ake sivalelise ababukele emakhaya. Ah, nisale kahle balaleli. Yebo mkhulu. Inkosi inibusise. Hamba nomantokomane, ufambasha khuphuka amantokomane. Hayi still nodaba uzoza wena. Ungajahi ukhosi ngenja mfana uzoyikhotha impembe yomile.